Nakuba ingxenye yemali engu-60% kahulumeni isetshenziselwa ukholela izibonelelo zikahulumeni, kodwa-ke namanje izigidi zabantu bakuleli zidla imbuya ngothi. Ukubhekana nalokhu, i-ANC ithi sazimisele ukwehlisa isibalo sabantu ababhuqwa indlala. The cornerstone of Priority 3 reflects our determination to tackle head-on the high cost of living, to ease the burden particularly for the downtrodden, the working class poor, and the lumpen proletariat. Iqembu elibusayo lithi zintathu izinto elizozenza ukufezekisa lokhu. Kuzo kubalwa ukususwa kwentela kweminye imikhiqizo, kusetshenziswe amanani kawoyela angakhuphuki njalo, bese lisimamisa nezinhlelo zesibonelelo sikahulumeni. The African National Congress further commits to a structured program to prioritize food security through VAT exemptions of essential food items, the promotion of household food gardens, and accelerated land reform. I-ANC yethembise nokusigcina isibonelelo sabangasebenzi sika-350. So we will continue paying the 350 as was also indicated by the Minister of Finance when he made his presentation. Kodwa-ke ukhongolose uyavuma ukuthi izibonelelo zikahulumeni azisona isixazululo sokutakula abantu bakuleli abadla imbuya ngothi.